abantu nje wemntanami akengitshela Child, let me inform you. ma ungalungisa inhliziyo yakho If you can rectify what is within your heart, uyobona isimangaliso ene kunzima ukulungisa inhliziyo ngoba ma ulungisa inhliziyo kunabantu okumele ukuthi uba divorce basuke phambi kwakho they must also run away. akaze uyangizwana Do you understand? kunofrende bakho Your companions abakusa kwanhliziyo ngise okuyibona abaholele ezipotini okuyibona abaholele ekomeni amadoda want the man always khona nje abantu besimama abathi mabehleli nje into ekhulunywa nje amadoda nje kuphela about is libertinism. umuntu agqoke azabe muhle nje ayothilaza ngasemall ehambe futhi amadoda nje Fornication. agqoke umuntu abe muhle agqoke abe ugqokela nje ukuyofuna womile She's thirsty. uyabona nje inhliziyo yakho uma engakakhandwa uzawuphuma la Go uyindoda out as a man. uphumela abafazi nje Out for female. hamba wonke lo mhlaba wehla phezulu bojipo omaboneni uyoshona le uhambe uyoshona indoda endala uyokhula nini wena kanti When you gonna be matured? funa intombi Oh, mistress. Hello. khethe yakho awukhethe yakho ngobihlela sibi awukhethe yakho khethe yakho wena khethe yakho ngobihlela sibi umuntu aphume nje ekuseni kumele kuyofuna amadoda nabafazi Look for men. Strolling. enomuntu anaye endlini Got a partner there. indaba ungalindi uNkulunkulu ulinde ukushisa impepho ukhulume nezithunywa zakho zikunikeza They umaqondana must wakho give you a divine partner. ayisebenzi thina sokutshela thina sethi le ndlela ayihambi le ngoba ezinye indlela siyazazi We know we are victims of experience. kuneyindlela okumele ishwabane Must shrink ukuze uthole impumelelo that you can come up. kunabangane khona abangane obakhonzile okumele badede Several, they must run away. Your bosom nabanye friends, ubadelete efonini yakho erase them within your phone. otherwise uzofa umuzi kayihlo Home khona will be. abazali bakho nokhokho bakho nomkhulu bakho bathembe wena They are reliable. abanye babushiwe babheke wena uzovelwa amabhadi kakhulu ngenxa yendlela Get zakho luck because of your behavior and your character. wonke umuntu akashintshe You must change your lifestyle. Everyone. inhliziyo The heart. njengoba ngikhuluma nje manje enye inhliziyo Heart iyaqaqamba is aching. lalali mawethu ningafani noJuda Iskariyoti owahamba lolu hambo kodwa ekugcineni wagcina efa He ended kanti up umkhapheli dead. kaJesu He was a traitor of Jesus. hamba lolu hambo uyahlabelela wayehamba noJesu uJuda eshaya ihlombe kodwa ekugcineni wagcina efile He ended up ngenxa yenhliziyo engazange aphenduke kulolu hambo He did not awuye change. emsamo yenza inhlambuluko nodadewenu yenza inhlambuluko noba nomfowenu ningaye emsamo niyokhuluma nezithunywa ningahlambulukile Without repenting, don't do this. angishumayeli lapha ngokwentando Not yomuntu preaching someone's will. abanye baya emsamo emakhaya thatha imbuza emsamo akazwani nodadewabo Not in akazwani nabafowabo ashisa impepho ufuna inhlanhla expecting luckies. bonke aba nethemba elinjalo bayazihla bulula impela bayalahla izono nemithwalo nakho konke
ndlela lo msamo wasezulwini The altar of the heavenly realms abathwele basala endleleni left bagcwala inhlupheko full of poverty. yethula imithwalo nayo Offload your load. yethula inzondo nayo The enhlizweni hatred from your heart. yethula amanyala Offload impilo immorality. yamanyala The lifestyle of immorality. impilo eyisinengiso That is disgusting. ezweni likamoya kulobaba abakhalayo nomkhulu abakhalayo ngenxa yakho ngenxa yokuthi uphila impilo yamanyala Because of your life. bayakhala esigodini sosiza abanye bathi loya They say that one. uyovelwa amabhadimo Gonna be bad luck somehow. uyoze uthi uloye kanti You have awuloyiwe bewitched yet you are not uloywa zindlela oyihambayo bewitched by your attitude. uloya ukuthi iy'nyawo zakho ayina respect ayina order nokulala kwakho akuna order nokukhuluma kwakho akuna order yonke into oyenzayo uphila impilo yamanga njengojuda Your Iskariyoti life is fallacious like that guy called Judas Iscariot. nasemsamo wakeni uphila impilo yamanga Also a liar. impumelelo Success. impumelelo Prosperity. ikuwe enhliziyweni It's within your heart. khuluma nenhliziyo yakho Converse with your heart. thatha isinqumo Make a decision. mawuthatha isinqumo If you are committing yourself, uNkulunkulu uyangenelela mawuthatha isinqumo esilungileyo a righteous decision I'm talking about. sanibonani Good day. angithi nifuna inhlanhla Do you want luck? Is it? mina angifuni ukulahla I don't want to be suspended ngenxa yokuthi iqiniso angikutshelanga because I did not propagate kulomsamo wasezulwini this leli iqiniso engikutshela lona genuineness. once walenza la nasemsamo wakini ekhaya kuyolunga umsamo wakini ekhaya Your altar will be okay and hygienic. baningi abanye nje amadoda la People, yeah. impilo imile yazi ukuthi imiso yini You know why? imiso engabantu ohamba nabo nophila nabo Your associates, ngoba are abantu ohamba nabo nophila your nabo companions, abanawo umbono they don't have vision. abanalo iphupho They don't have a lokuthi dream ngifuna as well. ukwakha umuzi They don't have ngifuna ukuganwa ngifuna umakoti ngifuna ukulungisa izinto ezamoshakala ekhaya There are many into abayaziyo utshwala They know it's ney'ntombi intoxication and the mistress. njengoba ulapha nje likuphethe ibhabhalasi Hand over. You are a victim. liphethe ngisho osisi ngapha Ladies are victims. bagqokile kodwa nje umzimba uyasho mina ukuthi angilalanga I did not sleep peaceful. futhi phela mawudaka umuntu wesifazane uhamba uphathaphathwa yibo bonke abafana esipotini Inappropriate. lapha ethaveni baba nalo uyakubamba nalo uyakubamba nongaxubhile amazinyo The teeth are not clean. mawuyintombazane ephuza utshwala ulala ngisho nalomuntu ohlala emgwaqeni ongagezi ngisho nangaphansi ongawashi ngisho Who i-under is not hygienic, even the underwears. angikhuluma iqiniso phakathi wenu kukhona abanye abesifazane la phakathi wenu uma ngikhuluma iqiniso abanye bavuka kweminye imbhede ekuseni abangayazi ukuthi bafike kanjani kuyona We know how did they arrive there. iqiniso iqiniso The truth is the truth. umuntu odaka utshwala ukhohlwa ngisho ukugeza Can't even bath. uluze icontrol ngisho yokugeza neyokuqubha Can't clean the sanibonani Good day. sanibonani Good day. sanibonani Good day. nifuna inhlanhla You kithi want luck, is it? aniselanga la ukuzobukwa To be seen. aniselanga lapha amadoda aniselanga lapha abafazi nizela uJehova wasenqabeni la Jehovah of this place. Enqabeni. no Petro wathi eshumayela Peter was bamgugudela preaching. amazinyo ngoba wayekhuluma They were iqiniso gnashing badla their imhlato teeth because he spoke the truth.
uyabona iqiniso mawukhuluma abantu badla imhlathi ngoba abantu abafuna ukuhlukana nezinto People zokukhohlakala. don't want to quit immorality practices. Kodwa nje awungitshela, Tell me, awungitshela. Njoba umdala kangaka nje. grown up like this? Una how many years? Minyaka emingaphi? Awafuna ukuhlukanisa. Don't want to differentiate. Awafuna ukwakha umuzi You don't kayihlo. want to build a homestead. Usafuna ukuphila impilo le yabafana. Style of juveniles. Your days are numbered. So zakho Obaba bakho bathembe they wena. are relying on you. Omkhulu bakho bathembe wena. Predecessors are also Kunabantu relying on bakini you. abahamba benamaqala bathembe wena. Offenses, they are relying on Change your position. you. Must change your mindset as well as your attitude. So njalo ka baba. The hymn of my spiritual Isho father njalo said, ka baba ake ngisho. let me humility now. Amaphika ngani onke. Amaphika ngani onke. Aphelela esihogweni ke somlilo. Aphelela esihogweni somlilo. Amaphika ngani onke. Amaphika ngani onke. Aphelela esigodini sosizi. Aphelela esihogweni somlilo. Isala kutshelwa. Isala kutshelwa. Awusibona ngomopho. Awusibona ngomopho. Isala kutshelwa. Awisala kutshelwa. Awusibona ngomopho. Sibona ngomopho. Uzenzile kakhalelwa. Kakhalelwa. Awukukhalelwa uzumekile. Awukukhalelwa uzumekile. Uzenzile kakhalelwa. Awukakhalelwa. Awukukhalelwa uzumekile. Obengazazi izeduko zakhe lapha ngifuna ukuthi mzukwana wokuphela mangabe usuthwele umhlabathi lapha usuwedwa ethuneni Grave, yeah. usuhambile umphefumulo wakho mawuvinjwa uvinjwe kuthiwa walithola iqiniso. You discover the truth, though. Okwami What is mine? washo njalo uJesu wathi What Jesus said. uma ningena emzini Go to the certain homestead. nikhuluma nifuna ukungena mabengalaleli anibothinta ithi inyawo nithi Just dust off your feet. nami ngisho njalo I'm namhlanje saying that to you. ngithi as well. anginaqala I'm innocent. phambi The kaJehova presence of God. anginaqala I'm innocent. noma ungabheka inyama ubheka inyama uNkulunkulu uhleli phezu kwami uyathanda God is upon uthanda the prophet, like it or not. I don't care uyangizonda awungizondi Don't hate me. lala ngitshele kahle Let me tell you. unebhado umuntu ongazwani nomuntu othunywa We are uNkulunkulu not in good terms with the servant of God. first Who cha, mangabula if you are present, kumele ukholelwe you kumprofeti must wakho believe to the prophet who's yours. mawungakholela kumprofeti Believe. vele uphume ngomnyango uyihambele Just exit ngoba yourself. ukubakhona kwakho la Your kuyize lezi presence is worthless. la ngitshela kahle Listen, ama-Israyeli Israel, mayigilazwe uFaro enslaved by e-Egypt Pharaoh, uNkulunkulu wathumela isithunywa sakhe uMoses wamnikeza amandla ukuthi empowered awubakhiphe him to go and rescue them. ukuze baphume For them to go out, bakholwa uMoses they had to nawe ukuze uphume kule nkinga onayo kumele ukholwe umprofeti uqaba uDr X believe ukuthi Dr. njoba X ngila is uMoses here.
kwenziwa yini lensizwa yase eMpumalanga ingipho 10,000 bengilapha nje eThekwini eDurban station Durban, the station. yafika no 10,000 Came with 10,000. ifika nomkayo njalo labafike sibaguqela abayekela ukuguqa kimi ngoba into zabo zilunga ngoba bakholelwa kule ndoda ethunywa uNkulunkulu abayipretendi Ababona abalinganisi. njengoba wena ubuye upretend ubuye ungibhale kabi lapha emafonini Bad things. mawuphuma la ubuye anginandaba ke nawe Don't have no business with you. njoba ulapha nje uphuma la uphinda uhleba umprofeti wakho kodwa njalo ukhona namhlanje la mawuphuma la ifoni yakho uhleba uzuhlebe ngisho umuntu othunyiwe ingakho ngoba vele uhleba ngisabafweni nodadweni ozalwa nabo umkhuba wakho osuka nawe ekhaya That is your help. uzuwenze ngisenkonzweni abanye phakathi kwena bafuna ukushintsha ngoba izondo basuka nayo emakhaya bese bezoyisebenzisa endaweni kaJehova ukhondolo lwasekhaya It's a legacy from home. esangoma kuyaye kuthi uma ngabe sesizobhula It's about to catch bese the sibhema ball. isnave sikhiphe Sniffs and all. nami ngisabhema manje Sneezing right now. ngisabhema umbhemo wasezulwini Heavenly realms. inkosi yami Nkosi yami iyaphila iyawesa inkosi Nkosi yami iyaphila iyawesa inkosi yami Nkosi yami iyaphila iyawesa ubaba wami uyaphila iyawesa ubaba wami uyaphila konke iyawesa phakamisa izandla uyakholwa Do you Dr. believe? Papa uyakholwa umprofeti Believe. uyakholwa na Do you have a faith to the prophet? uyakholwa ngiyakholwa baba uyakholwa Ngiyakholwa. uyakholwa wenza kahle Ngiyakholwa. Well done. uyakholwa ingakho phakamisa izandla baba. phakamisa izandla Hands up. stand up izandla bese ubheka umprofeti ubheke inkemba Focus to the soul. oh nkosi yezulu nomhlaba The Lord of Makade. planets, the heaven and earth. nkosi yokulunga Eternal God of righteousness. wena owangivuse Who ekufeni resurrected the wahlula prophet, izibhamu filled the gunshots. wavala ithuna Closed the selivulekile crow. It was the abantu sebekhamisile ngemlomo yabo People gaping mouths. bathi and all. ithuna They selifikile said the kwaqaba grave has arrived to the club of wangenelela uNkulunkulu obaba uNkulunkulu okhokho uNkulunkulu ogoga amasondo uNkulunkulu okhokho mangwenya uNkulunkulu wazo zonke izizwe uNkulunkulu wakwaqaba uNkulunkulu obaba God of our fathers. izulu lemfihlakalo God with the uNkulunkulu wazo God zonke izizwe of all the ngibonga umsa wakho appreciate your sebenza moya baba ungivusele lokho ezweni lokufa You resurrected the prophet for that. umsebenzi wakho ngakungakawufisi ongithume Not wona fulfilled that I was sent for. yenza umsebenzi wakho Just imoya yonke yokuthakatha efaka kulo sisi spirit deposited against the suka lady phansi there. ohlangathini koshaya From the phezulu side ekhanda up ngithumela until inkemba down. phezu I send kwakho a sword upon him. yes mawuphiliswe Be delivered. mawuphiliswe Be healed. awuphiliswe yes Be yes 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 nakamandla yes hey sebenza moya mlethe phansi Spirit suka lapho execute your suka mission lapho now. sebenza moya The Holy Spirit accomplish your mission.
Ya. Ufuna la. Uyasana. Ufuna la. What do you want? Uyapapa lona. Ufuna ukubazana. Uyapapa lona uJesu uhlakaniphile. Wenzani ke? Emiyekisa umsifuna akasebenzi. Ufuna ukubazana. Akasaye emsebenzini. Kuthiwa yenzani ke? Ebethu uyakha ngamstop. Ubethu uyakha. Ebethu uyakha. Wamstopa. Ngamstop. Ufuna ukumkhulisa, uyamkhulisa. Unahlanye namaphilisi okuhlanya ulawa Ufuna ahlanye. Yebo baba. Ufuna ahlanye. Akusheshe Sebenza wawuhlamba. manje. Yona yo. Hey! Ubani wena. Tuyasanda. Yala, yala. Ubani wena. Ubani wena. Imenu prophet yakhipha la. Yakhipha la. Yala. Yala. Ubani wena. Yakusiza. Yakusiza. Ubuya Nigeria mina. Ubuya Nigeria mina. Ubuya Nigeria wena. Ubuya Nigeria mina. Ulandwa khona. Nigeria. Yakusiza. I'm penning you. Ya ngizwile lento. Strong. Ubuya Nigeria mina. Ngeke uyenza lento ungazange uyinike. Not given to you. Simchofile kanalithi. Nimjofile. Simchofile Injected. Nimjofile nanithi nibuya Nigeria. Injected from umamncane Nigeria. wakhe umjofile. Umamncane wakhe. Umamncane Nibuya Nigeria. Ngimjofa Auntie has mina. injected them. Ulande Nigeria. Collected from Nigeria. Ya. Ngimjofile umntakasisi wami mina. Ngifaka iy'lwane zonke. Ngamfaka nesilwane samshapheza ekhanda. Ngimjofile umntakasisi wami mina. Saba. Habari. Go. Habari. Go. Habari. Go. Habari. Go. Habari. Go. Joshua. Habari sana. Go. Tipi That's Joshua. empty. Tipi Joshua. Joshua. Tipi Joshua. Ya. Ungenza Tipi Joshua. Ya. Yes, one. Niyaphuma. Yes. Imaganyawo. Nabo. Nasi sibusisa namhlanje. Listen to him. Phakamisa izandla zakho. Listen to him. Uyabukela njengamanje. Uyabusisa njengamanje. I'm blessing you. Makuvuleka iminyango yakho Let namhlanje. the doors be vacant. Makuvuleka indlela yakho Let namhlanje. your lucky Zonke izinto zakho ayivuleka namhlanje. let us be unleashed. Awukikisa. Kikisa. Hallelujah. Ngetisela isibusiso 2025. Send a blessing to Makuvuleka iminyango yakho namhlanje. the doors. Zonke indlela zakho ayivuleka. Your lucky must be released.
ukwelula mntanami, ngicela ukwelula nje. Ngicela ukwelula. I'll stretch you. Inkosi imbusise. God bless you. Nani nonke inkosi imbusise. God bless you. Kuthi ngoDisemba bengila mangathi uyakhumbula December. angitholanga nesikhathi sokuthi ngizokhuluma nawe ngoba bekubhizi kakhulu ngoDisemba ababekhona ngoDisemba ngibona ngafike ngamalana ngagcina ngihamba ngakhulumanga nawe Yeah. ngakhuluma ngomnikelo le ndawo yakho babucaba ngisuka kude nawe Yeah. ngisuka kude nawe kunesibusiso la Yeah. la engikhona ngenxa yakho Thank you. Ngiyabule. Yeah. nje ngizozama ukuba mfishane bengisonyazini ngafike ngathi Nkosi yamakhosi Nyazi lwezulu ngicela ukuthi ungibongele ubaba uCaba bengeke kuye ngoDisemba ngafike ngathi ngicela ukuba nezimoto ngikhuluma ngezinto ezimbili la ngikhuluma ngezinto ezimbili ngithenge emavikini 2 to 3 weeks manje cash zombili Wathi kulunyazi ucela lokubongele kimi. kuwe baba lathi inkosi Compliment. imbusisi Kekeza! Hallelujah. Kekeza! Kekeza! Hallelujah. Kekeza! Lalela ke mntanami. Listen, my child. Ngithani kuwe. What did I tell you? Lalela lapha. Listen. Umuntu ophethe isibusiso ogcotshiwe nokungamkhuluma kabi ngeke umenze lutho. You cannot interfere with that person. Noma ungamzonda udlala ngesikhathi. You are wasting your Noma precious ungamnyanya, energy. uyabona uma unyanya umuntu ogcotshiwe usinyanya wena qobo lwakho. Hate yourself. Unintentional. Nabo ubufakazi. Uthi nje wanyathela la. Uthi nasi iphuya imoto manje. 2 vehicles. Nasi key. Ignition keys are there. uNkulunkulu akubusise. God bless you. Konke kuvuleke kukhanye kakhulu. yabo Inkosi ayibusise. amen Siyabonga. Thank you. Yeah. Nkosi baba uCaba angaze ngakhuluma ngigcine phi ngawe njengoba ngisho ukuthi ngisuka kude nawe baba Hlala phansi. ngiyasebenza ingenxa Isitha. yakho baba ngineyingane ingenxa yakho baba 11 yabatwana 11. 11 Ha. Hey, ishumnanye. baba nomsebenzi ngawuthola ngenxa yakho baba Ha. khona into owayenza I think it was 2016 baba wathela iswayi leli mahadlaza ngibuyisele emumva manje le emumva 2016 ngingasebenzi baba ngingenama qualification wathela iswayi la wathi umuntu okholelwa kimi akezwe nomnikelo wakhe la uzoxoba leli iswayi leli ngisho bekuthiwa umsebenzi awunama qualifications awu uzowuthola baba ngaya ngingenama qualification yangifundisa ikhampani Ha. ngenxa yakho baba uCaba angazi ngakhuluma ngigcine phi ngawo Kekeza. Akubusise uNkulunkulu. Uyabona nje namhlanje Today, into kumele uyenze. what you should do?
ngingakakubeka isandla before I ambrogate you, la mafutha engiwaphethe ngiwaphathele all wena that I'm present, with your best interest at heart. Any person? Sanibonani Maqhawe, igama lami nguNokwanda kaNkosi, uphuma eMpumalanga ePietrisdorp kodwa ngihlala ngokuhlala eGoli. Ngizobonga kakhulu kuba umprofeti ukuthi ngithola umsebenzi baphinde bangi-accept ngase-varsity.